أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela iqiniso lizovela amanga ahlalobala. Amanga awakaze amelana neqiniso, ngaso sonke isikhathi amanga ayacindezeleka. Ngikhuluma lento ngibhekise kumaNazaretha, abafowethu bamaNazaretha. Ayangithuka amaNazaretha ngoba bafuna ngibatshele into abafuna ukuyizwa, kanti mina ngizobatshela iqiniso into okumele bayizwe. Seninyathele emsileni ke maNazaretha. Indlondlo ke nophapha ekhanda seninyathele emsileni. Iyakapa manje, imile manje, uphapha elimile manje, iyanqokovula manje, seninyathele emsileni. Lobuhlungu lobo ebuzwayo njengoba ningithuka ngomalo, niyangipompa manje njengoba wena wabona umuntu epompa ibhola, wena wabona umuntu epompa iprima stove, seningipompile niyangibona ngikhukhumele manje. Ngeke nisangivimba, ngizonifundisa manje ngenkolo yenu. Lo baba lo ukhuluma amanga uthi ushembe wavusa umuntu ofile, ukhuluma amanga aluhlaza cwe. Uma ngabe ushembe uyakwazi umuntu ukuvusa umuntu ofile, akazivusi ngani yena? Angithi ushembe umqali wendlela. Akazivuse phela buyi. Or wena osaphila, wena obizwa ngoshembe, obizwa ngoNkulunkulu namhlanje, mvuse phela umqali wendlela, abuye azobona ibandla lakhe selikhule kangakanani. Nawe wena othi wena ushembe, luvuse phela uthingo lenkosazana, libuye lizobona imisebenzi emihle elishiye liyenzile emhlabeni. Amanga aluhlaza cwe, umoya emntwini ufakwa ingilosi, ukhishwa ingilosi. Mayise ukhiphila ubusabuyela, ubuyela ngentando kaNkulunkulu kuphela. Ufakwa ingilosi, ukhishwa ingilosi, bazokutshela omama. Umntwana uqala ukukhahlela eswini sika mama 4 months, kane khahlela ngoba usethola umphefumulo wakhe. Noma umphefumulo usuhlukana nenyama uthathwa ingilosi. Ubanike yena lo communicate nengilosi. Wayitshela ukuthi umdala mayethi umuntu akahambe emhlabeni atshela ingilosi ukuthi ubuyisele. Amanga layo uhubhu kaBhejane nikhohlisa abantu nidukisa abantu. Ngizonitshela ke amaqiniso namhlanje. Lalelani ke, nginifundisa ke manje ngenkolo yenu. Nginifundisa ngenkolo yenu manje. Lo shembe lo nina enimkhonzayo, nginifundisa ngaye namhlanje. Ngifuna ukunitshela ukuthi ushembe kumanje kwenzakalani ngaye kumanje ushembe. Lalela ukuthi kwenzakalani ngoshembe kumanje. Angithi avumelana ukuthi uIsaya umdli wamafa, ushembe umloyiso wakhumalo wafa wadlula emhlabeni. Lalelani ukuthi kumanje kwenzakalani ngaye. Umshumayeli 9 ngiqala kuverse 4. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Umuntu ophilayo kuye ithemba lisekhona ngoba uhlangene nabantu abaphilayo. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Niyezwa? Inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Ibhubesi maliphila uyabaleka malikhama kodwa maselifile seli useless. Kodwa inja ephilayo uyabaleka malikhama ngoba iyakhonkotha uyayibona. Lalela ushembe, uIsaya, umdli wamafa, umloyiso wakhumalo, la ekhona ufana nebhubesi elifile elingasena msebenzi walutho. Ayikho into akwazi ukuyenza, useless, uyizeleze. La ekhona ungamathambo nomlotha nothuli, la ekhona uyizeleze. Akusho mina, kusho lencwadi engikhuluma ngayo. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Mina nawe esiphilayo siyazi ukuthi silinde ukufa, sisazofa. Unyazi lwezulu liyazi ukuthi lisazofa. Inyanga yezulu iyazi ukuthi isazofa. Kodwa abafileyo abasazi lutho, futhi abasenawo umvuzo ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele. Nokukhunjula kwabo sekukhohlakele, abasazi lutho, abasenamvuzo. Ushembe, uIsaya, umdli wamafa, umloyiso kakhumalo, la ekhona uyizeleze. Wabuyela enhlabathini eyize, waphenduka waba yize. Ayikho into akwazi ukuyenza. Akanamvuzo emhlabeni, akanasabelo, ayikho into akwazi ukuyenza. Wena ke omkhonzayo vula amehlo, wake up before it's too late. Abasenawo umvuzo ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele.
uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Uthando lwabo nokuzonda kwabo, ushembe la ekhona uIsaya umdlu wamafa omlwizwa akasakwazi kuthanda, akasakwazi kuzonda, akasakwazi ukuba nomhawu, akasakwazi kulangazelela. Nomhawu wabo sekuphelile futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Lento enizenzayo lokhu nimkhonza akazi nokuthi niyamkhonza, akasenesabela, kanibona, akazi lutho. Nginifundisa ngenkolo yenu ke manje yalo shembe lo nini nimkhonzayo. Seninyathele emsileni indlondlo manje. Kumeleni ke lokhu nina eseniqalile. Bese ngiyaphinda ngize kulabo baba laba abahlukumeza amakhosikazi abo belokhu bethi bona angeke bona bayilokuzana, angeke bayikhothe intazinga ngoba bona lo mlomo wabo uthethe idlozi. Ngifuna ukukutshela ukuthi idlozini namhlanje uhlala ulazi. Samuel 1 verse isahluko 28 ngikale ku verse 3. uSamuel wayesefile, wonke uIsrayeli wamkhalela, wambela eRama umuzi wakhe. uSawule wayexoshile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. Uzwile? Haya abanabantu abangasekho, abanamadlozi kanye nabathakathi. So abantu abanamadlozi nabathakathi into eyodwa, bayafana. So wena uthi uthethe idlozi uthi ukhuluma nabantu bangakini, uyathakatha. Ukhuluma nomoya ongcolile, ukhuluma nomoya weyikhova, ukhuluma nomoya kaSathane. Mawuya ku verse 9 ithi ku verse 8 ithi uSawule waziguqula wembatha ezinye izingubo, wahamba yena nabantu ababili namabodyguards awu2 benaye bafika kwesifazane ebusuku. Wathi ake ungibhulele ngedlozi. Yamuza uthini? Akathi ngibhulele ngabantu bakini abangasekho ngomkhulu bakho. Uthi ungibhulele ngedlozi, ungenyusele ngiyakumusho kuwe, ungithwebulele. Ukwenyusa umuntu ofile ukumthwebula, ubuthakathi lo buloyi. Owesifazane wathi kuye, bheka uyazi ukuthi uSawule wenzeni ukuba unqumile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. uSawule ubabulela abantu abanamadlozi abasebenzisa imoya emibi yobusathane kanye nabathakathi. Ubabulele already. Wena uzothi mina ngibhulele ngedlozi ufuna ukungibulala? Uyaphendula uSawule. Wafunga uSawule wathini? uJehova kuye owesifazane wafunga uSawule wathi kuphila ukaJehova awuyikwehlela cala. Ngaloko wayesethi owesifazane ngiyakwenyusela bani phakathi nginyusele uSamuel? Uyaphendula uSawule. Lapho owesifazane embona uSamuel wamemeza ngezwi elikhulu. Owesifazane wakhuluma noSawule wathi, ungikholiselani na ngokuba wena unguSawule? Inkosi yayisithi kuye, ungesabi. Ubonani? Owesifazane wathi kuye, ngibona uNkulunkulu ephuma emhlabethini. Wathi kuye, unesimo sini? Wathi kukhuphuka iqhegu limboziwe ngengubo. uSawule wathi wabona ukuthi unguSamuel, wakhothamela phansi ngobuso wakhuleka. uSamuel wathi kuSawule, unginyakaziselani ukuba ungenyuse na? uSawule waphendula wathi, ngihluphekile kakhulu ngokuba amaFilisi ayalwa nami. uNkulunkulu ungishiyile, akasangiphenduli nangabaprofeti nangamaphupho. Ngalo ngikubizele ukuba ungazise ukuthi ngiyakwenze njani. uSamuel waphendula, pho ubuzelani kimi lokhu uJehova esesukile kuwe waba yisitha sakho na? Uzwile? Abanamadlozi bayafana nabantu abathakathayo. So wena kohlukumezana nomngakho ungafuni ukumnelisa ekamelweni lokuthi wena lo mlomo lo uthethe idlozi. Akunadlozi next okhuluma nayo. Ukhuluma nomoya ongcolile, ukhuluma nomoya kaSathane, ukhuluma nomoya weyikhova. Yingakho labantu laba basebenzisa amadlozi nethunywa abaphele emanzini. Uthe uNkulunkulu ningakhonzi lutho esemanzini. Funda uExodus 20 verse 3. Ningakhonzi lutho esemanzini. Nina eningaphele emanzini nikhonza amadlozi, nikhonza imoya yeyikhova, nikhonza imoya kaSathane. Thuthani lapha ke khona kuyeza ukufa. Ethuneni lelo dlozi lelo likhonza ngeke ulibone. Ethuneni lo shembe lo yomkhonza ngeke umbone. Ethuneni lolo nyazi lwezulu likhonza ngeke ulibone. Ethuneni lo muntu wakini ongasekho ngeke umbone. Funda uLuka 19, uLuka 16 verse 19 noma Luka 19 verse 16. Uyihlukuze nje lapha. Luka 16 verse 19. I'm sure about it. Uzobona ukuthi kwenzakalani ethuneni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.